T. Big one I want to be, Capital letter auntie. Yeah, small auntie no big auntie. Sawubona sithanda sami uyaphila auntie? Ngiyaphila njani tata? Good. Yeah. Yes auntie ngibingelela izithando zethu emakhaya, izithando zethu Ukhosini FM, ngibingelela ku-Facebook Ukhozi, sibe live ku-YouTube ka-Dr. Nomcebo Mthembu, sibe live futhi naku-TikTok we-Medilution. So auntie siyayivala i-Heritage Month and kule nyanga umlalelo kade silandela nje ubebona ukuthi besikade sikhuluma ngento zesintu kodwa futhi sibuye sizitha sibhekena ngapha ngesilungu ukuthi ziyini nanokuthi leyo nto isebenza kanjani ngokwesintu isebenza kanjani futhi ngokwesilungu. Okay, so meaning ukuthi besithatha i-medicine sifake isintu kuyona sifake i-science futhi kuyona i-medicine nokulapha. Alright, so njengoba siyivala ke kule nyanga namhlanje Mamlady D, so khuluma ngokugquma ngoba siyazi ukuthi ukugquma into yethu thina besintu sithi siyagquma kodwa nangokusilungu uthola ukuthi awubenza isona uyastima njani so ke sikhuluma ngaloko nokuhlukana kwako futhi nalokuhlangana khona Mamlady D, kodwa kakhulu ekuthenini kumsiza kanjani umuntu eyinkinga yakhe. Alright, now kuthina ngokwesintu umukhuluma ngokugquma wazi ukuthi ubilisa amanzi ufake endishini uthatha ublanket uzikhave ngoblanket ngoba wakha leso steam esingaphakathi kodwa usebenzisa amanzi ukuthi wakhe leso steam. Kulo manzi lawo ungabe ufake amagaya thizeni, kulo manzi lawo ungabe ufake umuthi thizeni or ufake usawoti noma yini nje kuyiyona leyo nto ofuna ukuthi either uyihogele, alright, o leyo nto ingene kuwena ngeziqu zoboya kuze iyongena emzimbeni wakho ngaphakathi. Alright, esilungwini ke Mamlady D nakhona khona ukustima, uma ngithi isilungu ngithi nje medically kukhona ukustima, ukubone nasemajimini kunamasona, okay, but khona ke kunomehluko, khona ukustima okudry, okay, okomile, khona ukustima okumanzi. Okay, now ukustima okomile Mamlady D ila ukuthola khona ukuthi angathi into kufaka iheater nje angathi kuyiheater kodwa ukwi-steam room. Okay, Ingane lezi ezivalelwe ngibona ingane makho qhamuka ungena umuthi kodwa ungena etendeni elithi hayi lokho ongiphindele lokho. Uyabona makuthiwa nayo ingane ngeke ngibone esibhedlela kuthi bese ifaka into enathi itende Yes. Ibekwe ngaphandle lo muthi lo. Yes, udry lo. Uwet Mamlady D kusuke kunamanzi involved okusho ukuthi lamanzi kuphuma isteam samanzi. Okay, lokho wet esekujwayele kufana nokustima amaveji nje iloko wethu okumanzi lokho. Mase ukubone kwesikhathi kumasona lo ukuthi ku dry ungena le kulento njena akho manzi phakathi kodwa nje komile kodwa iyashisa leyo nto i dry ke leyo. Alright, now kule eyomile ukugquma lokho komile Mamlady D I temperature yaphezulu kakhulu lapho mase kuba wena ujuluke kakhulu ngoba ne temperature yako 70 iyaphezulu kakhulu. Okay, iyona inhle ngani le eyomile indlela yokustima Mamlady, ukubona nami Medilution kunendlela eziwu2 zokustima, khona lo ngena khona bale befaka amanzi omandisa ne oxygen mase kuba khona le nenye mengikustima ukuthi uyangena nje kule bhokisi ngathi lakhiwe ngokhuni uhlale nje phakathi njenge system room. Sorry auntie, you'll do that one day. Akufani kuleyo kakhulu kuya ngokuthi ngitreatani Mamlady D ngoba kule edry isiza kakhulu ukuthi ivule imithambo yakho yegazi. Alright, kuze igazi lakho ligijime kodwa futhi iyasiza nako immune system kule edry, okay, nokuthi kunikeze energy. Alright, but kule emanzi kakhulu suke sifaka amanzi ukuthi akahambe either unokucinana okuthize okukhona mhlawumbe uyovula nje izifuba njalo ukhipha ukucinana emakhaleni kodwa futhi kule manzi khumbula ukuthi kusuke nomuthi kulamanzi okuyiwona umuthi suke sifuna ungene kodwa kule edry kakhulukazi sisuke nje sinyusa ukuthi inhliziyo yakho mayishaye kakhulu mase ivule imithambo yakho yegazi. So ukustima lokho kudry kakhulukazi kuhambisana nokuclean igazi nje nanokuthi igazi lakho ligijime and umzimba wakho uthole more oxygen, uphuma lapho usena energy even more because umzimba wakho ngesikhathi wenza lokho uyazicleana, yes, kodwa ke wenza ukuthi ube ne oxygen eningi. Alright, now
mase kube le manzi ke bengisho ifana nale yethu yesintu yokuzigquma kule manzi ke yona because usu create wena ngathi kunalefu leli lamanzi eduze kwakho akudingi ukuthi indawo kuyona ishise kakhulu ngoba le steam nje seduze kwakho isona isigcina sesishisa so kule yokugquma okumanzi okunamanzi akudingi ukuthi kuze kushise kakhulu lapho so 40 degrees 50 degrees nje suke sujuluka impela nje soshisa kakhulu lapho alright so kuyona ke mam lady D yona le ngithi yona izosiza kakhulu uma kuukuthi kunomuthi thizeni esifuna ukuthi siwufake ngaphakathi kuwena egazini even though le ngoba imanzi okay izohamba isenze isifuba sakho sibe nokusinda kancane kodwa iyoklina indende ezikhona esifubeni sakho kuleyo mile kubalekile ukuthi ukuphuza amanzi ngoba kungagcina suwoma ngoba iyo ingakomisa nawe kwisifuba sakho alright now mam lady D asingene ku science ukuthi ukugquma kukusiza kuphi yini benefit yokuthi ugqume whether ugquma ngamanzi nje plain or kunomuthi ogqumayo but asithi nje ugquma ngamanzi nje kuphela so uyastima nje wena amanzi lawo ashisa izokusiza phi khumbula ukuthi ngesikhathi uthola ukushisa lokhu ukushisa kwenzani kumthambo yakho yegazi ukushisa kwenza ukuthi imthambo yakho yegazi mayivuleke alright so ngesikhathi imthambo yakho yegazi ivuleka then igazi lakho seliyagijima kukodwa lokho kuzoklina imthambo yakho yegazi ngoba sowenza igazi lakho ukuthi manje maligijima also ukuvuleka kwemthambo kusho ukuthini ukubona nje ukuthi mawujuluka nje imthambo yakho nesikhumba iyaqansa ivuleke uyibona ukuthi nansi imthambo yakho iyavuleka so meaning ukuthi njengoba imthambo yakho ivuleka siliyagijima ke igazi silana kwisikhumba sakho solizoklina isikhumba sakho alright but also igazi liyagijima futhi liya kuma muscle akho okay so ngesikhathi igazi lakho liya kuyinyama zakho nezicubu zakho nama muscle lokho sokuzosiza ke if ukuthi uneyinkinga zama muscle inhlungu kuma muscle ngoba igazi lihambisa ini kwi-oxygen njalo kuma muscles akho so uneyinkinga zezinhlungu nje izidubule emzimbeni so ukugquma kuzokusiza lapho ngoba sokuhambise igazi laya kuleyo ndawo lezo or inyama lezo so sokugcina ke soba nokuthi if bekubhlungu umzimba soba ngcono umzimba ngalokho alright but also njengoba ngithi ivula imthambo thi mentally engqondweni abangilalela ebusuku bazokwazi lokuthi ngithi kunama systems awu2 ehambisana nemthambo yemizwa yakho alright kunale system lesithi parasympathetic eyenzeka ngesikhathi imthambo yakho ivuleka ngesikhathi yakho imthambo yakho ivuleka nawe uya relaxa kahle igazi liyagijima liya yonke indawo kodwa ngesikhathi imthambo yakho ivaleka imthambo yakho iyabopha okay so ukugquma one of the things ezozenza izokwenza ukuthi imthambo yakho ngesikhathi ivuleke igazi lakho liyagijima liya yonke indawo including ingqondo yakho mam lady D izwa yes kwizitho zakho zomzimba zakho kodwa iya na kwingqondo ngesikhathi iya kwingqondo you begin to relax ke manje ngoba ngesikhathi iya kwingqondo ihambisa ioxygen so iyo supply ingqondo yakho ngegazi then wena suyaqala ke suya relaxa ke lapho so even nemood yakho iba ngcono after ugqumile because isihambe ya supply igazi ingqondo yakho ngegazi so ingqondo yakho ikwazi ukuthi nona ukucabange kangcono okay but nawe uthi umaduqini ukade ugqumile njena ukuzizwa ulayitha njengathi how kunento esindayo iphumile kuwena yes ukujulukile wakhipha lokho kodwa futhi nako lokuthi imthambo yakho beyivulekile fanele ukuthi igijime yawuklina izitho zakho zomzimba alright now khumbula ukuthi mawugquma futhi mam lady D kunokushisa ukushisa ke siyazi ukuthi uyazibulala izinambuzane that's why sithi boil amanzi ubulala izinambuzane njalo njalo so kukodwa lokho ukuthi kuyashisa la kuzozibulala nazo izinambuzane ezikhona emzimbeni wakho let's say kukhona iC4 thizeni esikhona kuwena so ukugquma kuzozibulala izinambuzane so because of that uzogcina ke suba if ukuthi kunokugula okuthize okukhona izokusiza lapho but mam lady D while sikhuluma ngobuhle babo kuhle ukuthi sikhulume futhi ngezinto kumele uzigweme alright siyazi ukuthi abantu abaningi begqumile asebenzise amanzi abandayo after okay ngokwesintu uthi mukade ugquma ngento ngase kuthamba ugezeke ngayo ke manje ngeke ugeze ngayo ishisa phela ufuna uqala uyipholisa angithi uyipholisa kuze yehle mhlawumbe ngiqale lapho ukuthi yini ama benefit before ngiya kuma disadvantage angikhuluma ngama benefit ukuthi uma kade ugquma ngomuthi mase uyawupholisa or uthatha amanzi apholile ngoba abanye bathi awu lo muthi kade ngikhiphela kwena zonke izinto engizikhiphayo nama toxins sengibuye ngizithela ngawo futhi abanye bathi cha ngithatha amanzi nje plain or wona lo muthi upholile uclean hayi lo ade ngigquma ngawo okay mase ngiyazithela ngawo ngizigeza so khumbula ukuthi njengoba ngithi
into eshisayo ivula imithambo, into ebandayo yayivala imithambo. So if wena buqhuma mase uzithela ngamanzi abandayo izokwenza njani leyo nto? Izokwenza imithambo yakho bivulekile mase yakuvaleka. Alright, now ungakucabanga wena ukuthi into embi leyo, misa imithambo yakho. Khumbula ukuthi imithambo yakho neyegazi inama-muscle nayo ngokwayo. So ngesikhathi wenze njalo uvula uvala uvula uvala, uyayijimisa nawe imithambo yakho yegazi. So ekugcineni izokwenza lokuthi imithambo yakho yegazi ibe stronger, not weaker. Okay, ngoba uyijimisile ngokuthi wafaka into ebandayo, wafaka into eshisayo. And nawe after that, let's say ubukade uqhumela ukuthi umzimba wakho ubhlungu nje, wenza lokho uzobona nokulala uzokulala lakho, uzokulala nje dwi ozwi. Dwi ozwi. All right, so but also ukugquma yes kuhle, but khumbula mamlady D ukuthi akumele ukushisa lokho kusemzimbeni wakho kufike ku temperature ethize. Manje uma uzigquma ekhaya ukwazi ukuyikala leyo temperature ukuthi ingakanani. All right, so scientifically akumele ukuthi ukugquma kuwenze wena umzimba wakho ushise kuze kufike kwizuzu elingaphezulu kwa-40. Okay, ngoba sokuyingozi lokho. Isystem yakho ya overheater nama brain cells akho asengafa nokufa. So ziningi izitho zakho ezingalimala if ukuthi wena sugqume umzimba wakho washisa kakhulu. All right, yes. Ka blanket or sometimes bafaka uplastic. Khona izindawo bakufaka uplastic nje, yabo lo obukade uplastic obukade udeliver ubasement umattress gqome ngawo, so usho uyasuffocate. So ungakwenza lokho mamlady D, but isikhathi kungabi too long, uphume kancane ubuye futhi wenze nje ukukhula down umzimba wakho. So that is where ukugeza amanzi abandayo kuzokusiza lapho. Futhi inyanga ethi faka imbokodo eshisayo, azazi bakuthiwa ufaka imbokodo iyazi kodwa bosichazela bona la uthi well asicabange mamlady D ukuthi itshe lizokwenza njani. Khumbula ukuthi itshe likwazi ukubamba ukushisa more, so lokushisa lokwakho lizobambeka even more, kuzoba more ukushisa and ngeke kushesa ukuphola lento oyenzayo. So itshe lizokwenza lokho, lizokubamba ukushisa kube kuningi khona. All right, so if kuukuthi awukho sure and uyasaba ngokushisa ngoba kungayingozi ngempela if uzogquma wena ugcine sokushisa kakhulu. All right, then yenza 15 minutes or isikhathi okwazi obona ngaso ukuthi awusakwazi uphume wenza ukukhula down, ubuyele futhi lezo zikhashana ngoba unikeza umzimba wakho isikhathi sokuthi sithi ukwehlisa i-temperature. Noma ushaye ngamanzi abandayo, okay, ubuye futhi. In fact ushaye ngamanzi abandayo ubuyele futhi ikona okumo powerful emzimbeni wakho ngoba kuzoboosta ne-immune system yakho. Ngoba ngesikhathi ushaye ngamanzi abandayo umzimba uyathuka, ngesikhathi uthuka umzimba ukhipha ama-immune cells akho ukuthi akahambe ukudefenda, hayi nangesebanda, ngesikhathi ekhipha ama-immune cells uyashisa futhi wena. So it's part of umzimba wakho, uzoboosta immune system yakho, uzoba much stronger empilweni if kuukuthi uzokwenza njalo. All right, so ukuba careful ukuthi kungashisi kakhulu lapho ukhona and ungahlali isikhathi eside kakhulu. Once wazizwa ukuthi suzwa ngathi suba nesiyezi kancane, isign yengozi leyo mamlady D. All right, ngoba number 1 leyo kusho ukuthi ingqondo yakho siyaqala siyakhathala ngoba lokho kushisa sokufike engqondweni. Khumbula kwafika ku over 40 ingqondo yakho, ama brain cells akho begin to die. All right, so wezwa unesiyezi wena or uphathwa yikhanda, yazi ukuthi umzimba wakho khonto usukutshela yona ipressure sinkulu kakhulu eyekhanda lakho. All right, so phuza amanzi even more ngoba ngisathi phuza amanzi ayabanda, nawo amanzi azosiza futhi ukwehlisa lokushisa. In fact nje even before ugquma qala uphuza amanzi ukubona lapha ethina dilution sikunikeza ama-glass awu-4 sithi aqede nje qala before sikugquma, because ngesikhathi waphuza amanzi lawo it's part of iwona lamanzi azophusha ukuthi ngesikhathi ugquma wena aphume ngeziqu zoboya, aphushe nakungcola lokho kudinga ukuthi kuphume kuwena thina ukubona even while usemshinini ugquma siloku siphuzisa amanzi, even after siloku sikushaya ngamanzi ano-ice. Ukubona ngesikhathi ugquma ngile ngibeka amanzi ano-ice ekhanda lakho, because angifuni ukuthi ikhanda as much as ungashisa umzimba, angifuni kodwa ingqondo yakho ifika ku-temperature ethize. So lapha e-office nje bazolokuthi noma ugquma usemshinini wethu kodwa kunamanzi ano-ice abele bekuthela ngawo at the same time emva kwesikhashana, omunye umuntu adinto wangipholisa. Cha, in fact it's more medical lokho esisuke sikwenza, also control nje ukuthi kungenzeki into ezwrong. Now kunomuntu mamlady D engathi if ezogquma please abe careful ngoba sibawonisha umuntu onesifo senhliziyo. All right,
because khumbula ukuthi ngesikhathi ugquma inhliziyo yakho izoshaya udambayi, alright? So ngesikhathi inhliziyo yakho ishaya udambayi ishaya kakhulu, mhlawumbe wena unenkinga yokuthi ablockile ama-valve akho enhliziyweni, mhlawumbe unenkinga yakho ukuthi inhliziyo yakho ivuvukele, mhlawumbe inhliziyo yakho inamanzi, inhliziyo Mama Lady D. Mina ofisini abamfaki nje umuntu ngize ngikhulume nami ngazi ukuthi inhliziyo yakhe isafe yini, and if ingenile ngizosho ukubona ukuthi i-temperature yakhe ibeke ifike ku-33 noma ifike kubani, ukuze sikwazi ukucontrol ukuthi ayingeni imithi kodwa singaboost inhliziyo yakhe ngendlela ezomlimaza. So if inhliziyo unesifo senhliziyo, be careful of ukugquma. If une-BP engacontroleki, be careful of ukugquma, alright? If uzithwele, of course, be careful of ukugquma. If kuwukuthi unesilonda esibhibhayo, Mama Lady D, be careful of ukugquma. In fact, isilonda if kuwukuthi siyabhibha, kungcono ukuthi usebenzise i-dry steam. Silungile leso ngoba sobulala izinambuzane. Thina what we generally do, sinesokisi esilifaka lo sigquma umlenze wodwa ungene lapho, kodwa kusuke kuyisomile lokugquma lokho ngoba somisa ukuthi lokho kubhibha lokho amanzi aphume kanye nokungcola ukhona ngaphakathi kuwena ngaphakathi emzimbeni. If une-asthma futhi, be careful ngokugquma, alright? If kuwukuthi une-asthma ngoba kukodwa lokho depending ukwazi mozwenza i-wet izohamba ukuthi ihambe iyovala isifuba sakho. Kunezinto ongazenza if kuwukuthi une-asthma, but just be careful if kuwukuthi unaleyo nkinga leyo. Hayi siyabonga kakhulu, yazi-ke sobe siqhubeke ngale, ngiyazi abalaleli sebebona kwamanje bafaka ama-voice notes. Ake ngisho kodwa ngithi-ke la i-power